Gogo logobile, sayulukazi sempondo. Vuma ndoda avuma ezweni isandla sambethe izwi nomhlaba. Siyabingelela kumakhaya ngamakhaya kwindawo ngendawo kubaphulaphuli ababukeli. Nyakatho eningizimu Mpumalanga nasentshona nakwelikude. Sanguye lona dokotela umshayi wezitho inkunzi abekhuza uhlaba engekahlaba ehlaba ngophondo ibuye nedaka. Hambela emnyama enhlango odela idla umzili ikhanyeti cha ludlanga libe liqedelela. Pitbull bayinqamla umsila bathi bayibulala. Kanti bayihluphela kunze emabalabala ezala amathole angafi yimlo. Kade ngisho madoda ngithi ngisendaweni yaseQonce phi eDolofiyeni. Mina ngaphekwa indoda yamadoda kwaMhlabi yalengane futhi ngisamile ngisasho uyavuma uvumi kuwe mina ngene lapho kodwa ngiphusha yami impilo mina ngiphumile abantu nangene abantu nokodwa mina ngitshela iqiniso. Bazi abahamba ke la ekhaya ukuthi likhaya lempiliso ke leli. Okay. Angiqale ngokuthi ngiyabonga kuwo wonke umuntu ofikileyo ku special sikamanyaka nyaka. Bengisathi ukhipha umanyaka nyaka ensukwini nje eziphelile. Manyaka nyaka abantu bafikile ngiyabonga. Ngithi mazene ethole. Kodwa ngicela imiphumela wonke umuntu ofikile ekhaya ngoba mina ngumuntu wabantu nginyanga isintu nenyanga umphakathi. Ngithi ngiyabonga ngadla ngizobini ngiyanichawa nethi camaku akube chosi akubele kubhanga umnyama kuvela ukhanya wonke wafika kumhla wespecial. Kumanje ke ngithi mina nguDisemba. Kumanje ngithi mina nguDisemba. Singabanye siphumile siphangela kwindawo ngendawo. Singabanye asihlali emakhaya sibuya ngoDisemba only. SiseMelika, sise-Cape Town, siseBhayi, sikuphi kwindawo ngokwahlukahlukana. Kodwa sonke makushaya ilanga likaDisemba sibuyele emakhaya. Abanye bahlalile ke bane-plans. Ngiyabuya ekhaya ngiyokwenza umcimbi. Ngiyabuya ekhaya ngiyokulusa ingane yami. Ngiyabuya ekhaya ngiyokuphuma luma inkobe. Ngiyabuya ekhaya ngiyokwenza ipati. Ngiyabuya ekhaya ngiyokwenzela ibirthday umakhulu wami. Kodwa siqaphele. Sifika emakhaya ethu kunjani? Sifika emakhaya ethu kunjani? Usuka la usuka khona emsebenzini. Uyokwenza umcimbi ekhaya. Uyohlabela ugogo, uyohlabela umkhulu, okanye uyohlabela umama, okanye uyohlabela ubaba. Mawujika uzuqaphele lokho. Ungajiki uphethe ibhadi kanti ubusithi wena uzocela inhlanhla. Hayi. Uthini mshayi? Ngithi mina. Uzuqaphele ukuthi ungahle uthi wena ubuyocela inhlanhla kanti uzojika nebhadi mawujika. Kanjani? Kunento esikhohlwayo ukuthi amakhaya ayalungiswa. Imizi yakithi iyaqiniswa. Iyaklinwa. Akekho umuntu onomdla noma odla kamnandi kwisitya esimdaka ebephakele ngaso izolo esingadibananga namanzi. Inkulu ke lenkulumo niyikhulumayo. Ngezama uthini? Asiqale sikline emakhaya sisebenze. Asiqale sikline imizi yethu sisebenze. # ngithi mina umuthi spring cleaning. Asithathe umuthi spring cleaning. Now mawufika ekhaya uphethe umuthi spring cleaning. Uvikele umuzi, ukhusele umuzi. Yonke into kuyoyenza ekhaya ibe nempumelelo lenhlanhla. Kunegqabe ekuthiwa ngumnqumo. Mawuzothatha umuthi awu spring cleaning uphatha umnqumo uze nawe kimi. Bese ugoduka nomuthi house spring cleaning. Now ngiyakhupha. Sivikele imizi yakithi, sivikele imizi yethu. Zonke izinto esizenzayo zikwazi ukwenzeka. Muthi house spring cleaning. Lonto yiyo kodwa injalo nje. Angifundanga mina kodwa
ngeke ngingakukhumsheli mina mofuna ukukhumshela uze nalena okuthiwa ngumnquma uma ungawazi ngihamba ngiyokukhelela ngiyokukhisa ngokwami senzele ukuthi siyeke lento yokuthi izinto azenzeki siyeke lokuthi izinto masenzile akwenzeki umuthi house cleaning spring what ukhona nawo kodwa uhamba nomnquma phakathi zenze izinto zenzeke zakho fike ekhaya kwadokotela umshayi wabashayi umshayi wezitha akekho umuntu onomuthi othi muthi house spring cleaning ngaphandle kwadokotela umshayi wabashayi uphathani umnquma sengibalule okuningi ukufumana esigodlweni nayile ndoda ngiyayikhipha ihamba nantoni nomnquma bathi ngesingezi intoni olive what something like that kodwa ngithi mina sekunjalo #ayikho inkomo yobuthongo ngeke futhi kuhlale kunje phuma emntwini phuma ebantwini yenza into yakho nayile number 067 94 69 570 ungahlukana lo number muthi house spring clinic ukhona uyafumaneka siyabonga